Mashelela TV. Asibingelela ke umbukeli lapho ngasekhaya weMashelela TV. Uhlelile novusi umfoko kaDlamini uMr Beautiful. Bathi uvana umuhle mayelele kuthi ubuhle bendoda it's handsome kodwa bambiza lapha kuMr Beautiful ke yena. Bathi ke usoka lazo zonke idudla lezi ongase uyicabange South Africa. Hayi futhi ke angivele ngiyeke indaba ngihlale phezulu komsebenzi. Uhlelo lakho ubuhle bungobesintu lapha kuMashelela TV. Sizokuvulela uhlelo lethu ke namhlanje lapha ngeinsizwa ezidabuka phansi lapha eBizana kodwa ke ezinzela Clement ngokwamatoho ezihola lapha insizwa usiniko bathi umfoka amanyala Combination Brothers eyindala ke lezi mntana nami ngithi zalidlala lapha eClement eholo ngo2014 kusekhona uDoctor wakhona futhi phansi le eBizana okuyinsizwa ke lokho engasekho emhlabeni kodwa zaziyibambile la kuMiliyeni uTshumo Combination Brothers ithi bathethelele baba ngoba abakwazi abakwenzayo.
Right mntaka baba sesiphinde sabuya ke neMashelela TV njengoba besishilo ngesonto eliphelile uvusi ke umfo kaDlamini kaGaduzela manje ke ufana umuhle mayelele ubuhle bendoda it's handsome kodwa bamiza lapha ngoMr Beautiful bathi usoka lazo zonke ke idudla ngisho ngabuze sangakini mntana ngizokutshela ukuthi ngiyamazi umafusana right uhlelo ubuhle besintu uvusi ohle nawe njengamanje sikududula ngayo ke ingoma yomculo wesiChathamiya insizwa lapha yaDlamini akuyona ke yasekhaya njalo bathi baba umbesume kodwa ziholwa insizwa lapha uSenzo umfo kaKhanyile iEasy Walkers yodumo lapha emaholo eshaya ingoma izishaye ngisho isiginci umfo kaKhanyile ahambe lapha phansi zithi ke ngiyobonga lokho ongiphekela bathi noma ngabe kukhulu noma ngabe kuncane kangakanani kodwa nje ngiyobonga lokho ebunginika bona asabe mntanami Nguyena
iphutha yini no yebo iphutha lethu linye iphutha lethu linye elawushisa izakhiwo zikahulumeni ngoba sasa sizodina njengabavoti uma sifuna ikhanseli esilithandayo ngabe sinephutha yini no ngabe
mhlawumbe lapha insizwe ze-Newborn Brothers eyidabuka phansi ebhizana phela umuntu uhlala eMzimkhulu madoda nawe sefuna ukubhuda athi insizwa zaseMzimkhulu kodwa ngoba vele zishelela ngoshulu ngokushelela kuMashelela TV azonibazisa sokuthatha sikubeke endaweni efanele bese sihamba nawe siyokubeka ekhaya. Mashelela TV uhlelo lwakho ulecathamia ubuhle bungobesintu njalo ngengolwesibili ngehora lesithupha ntambama siyatholana lapha no Mr Beautiful kuyona iYouTube channel yethu sithi ke uMashelela TV bese ucofa subscribe uphinde lapha ku Facebook futhi uphinde ucofe la khona ulike lokho ke kuyokusiza ngokuthi uma selingena uhlelo ifoni yakho iyawureportela ukuthi naku kwenzeka okuthile lapha kuMashelela TV bese uyacofa nawe uyibukele bukhoma kuMashelela ukuthi ngabe sekwenzekani njengamanje siyalivala uhlelo siyahamba mntanami sihamba ngempela kanje manje kwasibheka lapha ya eMaritzburg siyodonsa insizwa eyihola lapha umfokaphungula zePoli Danger Boys zayithatha lezi insizwa ngonyaka ka2016 zidlala lapha ya ehholo laseBhulwa zazithi ke ijimapi le weight zethi jima ngesihlabathi solwandle asivele sihambe kanje bese thatha imthwalo sibheke ngasekhaya sibambane futhi ke ngani isonto elizayo kuyona iMashelela TV. Mashelela TV.